Okay. Kanti kusele imizuzu eyishumi nesikhombisa ukuthi libumbane ihora leshumi njengoba ngimtshelile ukuthi ke angihleli ngedwa kunabantu enginabo la ngaphakathi abazositshela ngekhono labo bazositshela ngethalente labo lokho ezikukhuthazayo njalo ukuthi mawuniyintsha kukhona into eniyenzayo sondelani phela sazi ukuze sazi sabantu ngeke wazi ukuthi kulaleli banga lolo suku ngiphinde futhi ngithathele lithuba engicabanga ukuthi sesizokala njengamanje sanibonani. Yebo sanibona. Bengithi ngizoqala ngapha ngizwe ukuthi ke igama ubani nesibongo uqhamuka kuphi indawo ukuze kuphelele ngapha. Yebo, ana uKhanyisani ngwakagazi. uKhanyisani wakagazi uphi indawo uKhanyisani? Yeah, ngikhona la ekhombe. Ekhombe. Mase ngiza la wesibili we. Oh lo khulumayo uNjabulo owakadlomo ukhona endaweni yasekhombe kodwa ngokuhlala isikhathi esiningi ngisegoli. Usegoli. Yebo. Ulendile uceda kulenda. Ngize ngitekazi la isha ngesinye isibali. Uprithi lo wakadlala. Ngivele ngabona. Suka khona la ikhombe. Uprithi wakadlala usuka la ekhombe. Ake nisixoxele. Ake ngiyabuza imibuzo. Ake nisixoxele nje. Ake sixoxe. Sitshela abalaleli ukuthi ngoba nilapha endlini zokusakaza yini enilethile yini enifuna bayazi. Into ezize ngayo njengamanje la emsakazweni Nkandla FM umsakazo othandwa kakhulu kule ndawo yangakithi. Sizokwethula imovie ebizwa ngokuthi IZINYEMBEZI. So le movie ishuthelwa khona endaweni yakhona khona la eNkandla. Mhlawumbe kuyibhalo ubani futhi ke ngabe ubaba lengisa bakuyi. Noma okay ngizosho nje ngithi qaphu ngabaqedeli abazokusho nabo. Ibhalwe imina uNjabulo wakadlomo. Ukuyibhala kwami le movie ngiyibhala ngesimo engisibona senzeka ngoba kule movie kuyavela ukuthi khona umfana ongahlonipha abazali ofuna imali ngenkani kuma wakhe. So ngayibhala ngenzela ukuthi ngiqwashise laba bantu abenza izime kanjalo ukuthi bazi ukuthi uma uhlukumeza umzali wakho okuzalayo isiphetho salokho kuba yini. Bayobona abalaleli ukuthi isiphetho sakho lokho ingane zamahlongandlebe isiphetho kuba yini. Mhlambe ke into mhlambe okhulu uyibona le yenzeka uyithathe lapho wasuka ubhala nje inyembezi. Into kumele sazi yona into engikhule ngiyibona okubhlungu ukuthi iyanda lento yentsha engahlonipha abazali yikho okulimaza kakhulu okugcina futhi besibopha ngabhandelinye zokuthi izingane zanamhlanje ayisahloniphi kanti akusithina sonke singahloniphi. So ngale movie le noma le drama le siyaveza ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi uhloniphe umzali uma ungamhloniphi imuphi futhi imphumela yalokho. Mhlambe ke kwesisikhathi lapho ukuthathela ukuthi mawuthiwa ke ubona igushi kumngane wakho nawe usuyifuna kumzali ufuna imali. Ikakhulukazi ngithola ukuthi ke akungelokho zakhulu angize ngize ngapha iqhaza olibambe kule movie. Yebo mina liwase ngishilo ukuthi uKhanyisani wakagaza. Iqhaza engilibambile kule movie ngidla indawo yoba ibanathi Ndiwani mbone yena lo ngaphandle la. Uyena lo ufuna ba famous wena. Ufuna ukuduba lapha njengombona nje ngaphandle. Okay. Yebo uyena ngivela lokhulunywa ngayo lo dlala indawo leyo ngahlonipha abazali. Wena isikhothane la. Yebo uthanda abangani bakhe kakhulu ukudlula umndeni wakhe. Yebo. Mhlambe ke ikunikeze siphi isifundo nale movie? Ingineze isifundo sokuthi mina mele yonke into yenzayo noma ngabe yini mele bomndeni phambili. Pretty. Yes. Nginqamlile. Yeah, nginqamlile. Nginqamlile. Yabona safuna ukwaziwa kabanzi. Qhubeka ngilalele baba. Yebo ngisasho ukuthi lana into engifundile mina ukuthi mele umndeni wakho uthande kakhulu ukudlula abantu bangaphandle. Noma abantu makwenza izinto ezibhedayo lezo dawa bangaphandle kodwa abangakini mancane amathuba ukuthi bakulahla bakini. Okay. Yebo. Singaqhubeka. Yebo. Pretty ke sizwe. Yes, mina ngoba sengishilo ukuthi ngoPretty ngidlala indawo kaNtombi. Hayi mina ngintombazane nje ehloniphelayo nje, intombazane ehloniphayo enomoya ophansi kodwa ingazwani nento engekho right. Njengaye nje ibanathi ngoba uyenza lezi zinto. Yes, ngoba yenza lezi zinto lezi engekho right. Mina ngihambiselana nakho, singekuphambana nje ngembona. Ngoba yena into umfana. Mhlawumbe ngenxa ukuthi intombi mhlawumbe akazolani, mhlawumbe ukhule endaweni enjani? Kwe movie.
ngokwemuvi. Okay, ngikhule emndenini street kakhulu. Okay. Yes. Ngiya-understand. Ngiyabona Nje, futhi. singazi. Njabulo. Yo, Kukhona ukwenza lezi zinto ngoba siyazi ukuthi sendaweni emakhaya. Mhlawumbe ke ninje nenza kanjani lento kuze kuphume ikhava kanje izinto zokulokhuza ngiyabona kuma imishini phambi kwami shuthi ke nami sengizoduma. Kuma imishini phambi kwami nithatha ukuthi ke nize nifike kuleli banga leli. Into enihlangabezana nazo endleleni. siswami kunzima kakhulu uma kuza kulesi sigaba lesi sokwenza imovie ngoba ukuze ihlangane kuningi okumele kwenzeke. Kuningi kakhulu. Yabo ngizoqala nje ekutheni singakafiki kuma cover nani. Ukuze yenzeke imovie insuku enihambayo enishuthayo akubu usuku olulodwa kuba insuku ezimbili kuba insuku ezintathu. Kuthatha isikhathi. Kuleso sikhathi nishutha endaweni ezihlukene. Uma niya kulezo ndawo kudingakala imali. Imisebenzi ayikho asinayo. Sifundile kodwa imisebenzi ayikho sisaqeda ama-matric senza ama-diplomates kodwa imisebenzi ayikho. So kuba nzima ukuthi siqhubeke so sihlanganisa lokho okuncane sinakho ukuthi sikwazi ukugibela. Lapho masifika futhi siyoshutha kuba inkinga ngoba kumele sidle. Awukwazi ukuthi ungenza into okuyiyona ulambe esiswini. Umchazela kanjani umuntu othi ke yazi ngicela ukuthi uzongithela imovie o expect imali kule movie othi ke mina ngoba ngenza kanjena nje ngifuna ukhola. Umchazela kanjani umuntu? Mina njengo director we NKA Media Productions angikuphasisi ukuthi umuntu ezeke ima ngitshele ngemali. Ngoba ngathi mengiqala nabo ngabatshela ukuthi akunamali ayikho budget. Bengikwenza ngemali yami. Ngoba bengishutha imicimbi ngishutha nemicimbi ngithatha ngapha emalini ekhokha abantu bemicimbi ngisupporte bona ukuthi bakwazi ukuthi baqhubeke ngesimo sokuthi ngivimba ukuthi kube nezingane eziwuvanzi ezikhula zihlala esportini zisencane ngoba khona ingane ezincane sisebenza nazo osamke bancane bafunde primary so kumele bakhule benothando lokuactor bazi ukuthi mabekhula nami ngifuna ukuyibona kuphi khona umqondo wabo uzokhohlwa ukuthi siphila endaweni kanjani. Pretty ngathi ungena kule movie mhlambe ke wawune ikhono lokuactor noma wathi nje unjabula hayi woza uzozama mnge. Ngenkathi ngena vele ukushutha ngiyakuthanda from ekuqaleni nje into engithandayo ukushutha so sathi mesikhuluma ngayo nje ukuthi sikhuluma naye direct ukuthi ufuna senze into kanje before le yasekuqaleni sayenze iqaleni noma sasingakabi thuthuki kahle indaba zokushutha indaba zama camera kodwa nje ngangi-enjoya khona kunjalo ngoba ngiyakuthanda ukushutha. Yes. So nje ngiyithanda. Ukusize kanjani ukuba kule movie ngabe kuqeqeshile osayibuza ukuthi ish khona phela uthi ayibe ngithi ngiyakwazi Angibonile ukuthi hayi ngegod ngiyakwazi. Yes. Ngapha? Yebo impela nami ngeke. Nawe uyayivuka ngoba vele isikhothane sakho. Nawe no ake sithi kuthi kancane sigunyamathi masibuye ngicabanga ukuthi ke sigoqa yonke into sibe kunomuntu ke okhona ngala ke ngibheke ukuthi ke mhlawumbe ke khona yini afuna ukudlulisa kunina Nkandla sawubona Mambonana Ngiyaphila babo njani Ngiyaphila Nkosi yami Nkosinathi wakwaNdwandwe Nkandla uNkosinathi wakwaNdwandwe Nkandla lapha ngiqhamakala ngasenyakanya Yebo baba Cha ngonaba abantu kukhula ngathi emnandi ingathi emnandi lento ingane futhi lezi cha bona ngiyithanda lento uyayithanda nawe lento nami ngiyithanda lento sesayizama nathi siyayenza khona abantu besenza nabo la kodwa kwasho ukuthi manje ngenxa yokuswela uqhaza nokuswela indlela eyaphambili yagcina iba ngathi into efana nayo noma ngapheli ukuthi ngiyakola nje manje bengifisa bengathi mhlawumbe mangenzeka nami ngeke bezithoshe nangu Nkosinathi yakhuluma Njabula Yebo siyabulalela wewe Nkosinathi emsakazweni baba siyakuzwa futhi sibonge futhi ngona Ulalela uyakuzwa baba Yebo futhi cha sibonge kakhulu ukuthi usilalele namhlanje ulalele neNkandla FM sizoshiya inamba yethu esizokwazi ukuthi sixhumane kuyo uma ngabe sesiqedile uhlelo lo lesilona njengamanje Nkosinathi ngicabanga ukuthi ukulalele emsakazweni awukhulume naye sizwe ukuthi ucela nemicosho uzamile lento ngoba nezingcinamba ezithize kwagcina kungabonakali ukuthi ke kuyapi nithini Nkosinathi njengoba bengisasho ubhuti Nkosinathi ukuthi kuyomele ungayiyeki yona lento ngoba iyasiza futhi ayisizi wena wedwa njengomuntu mhlawumbe oyibhalayo noma oyidirector isiza nokuqoqa nje igenge lesencane
sizoshiya inamba yethu ukuthi ukwazi ukuthi usithinte mhlawumbe uma ukuthi kukhona ofuna ukukubuza mhlawumbe njengokuthi senze kanjani la nenza kanjani la mhlawumbe sikwazi ukuthi nathi sikunikeze usizo ngoba ulwazi oluningi sinalo kulezi zinto zokushutha noma singakafiki ezingeni kodwa. Masibuya ngifisa ukwazi ukuthi ubani onguchwepheshe nikufundele yini ukuthi ke ngoba phela kunama angle umsindo ama sound effects into kanjalo njalo ngifisa ukwazi ukuthi lezo zinto nithola lapho. Uthi ke lo msakazi ngithi ke hello Udinangwe ngicabanga ukuthi isithakazelo uthi kakhulu nethimba lakhe lonke uthi ke izonika isifundo imovie yabo uNgundlunkulu uMamkwena Dlomo emalunga uthi akaqhubekele phambili. Engicabanga ukuthi ke ibusiso lezi ugcobo leli abakunikeza labathi cha awuqhubeke phambili. Ake sengomeni masibuya ngicabanga ukuthi masibuya so bese singena kwezinto ze technology sibheke ukuthi lezi zinto nizenza kanjani ngoba phela ngiyanibona ngabe nifundeni ngiyele esikoleni noma ke nazala nifumbethe. Benny Maverick hamsana ke nodlala mshunqisi neSpirit Bang abathi ke memeze emsakazweni mlungile wabona hambe ithi khale into konzo kubeka ku12 o'clock uyalazi udaba. Kanti ngoma buyitholile ngaphambi ukuthi ke siye indabeni Anita Mthetha sibonga intokazi le besiphi indaba zokubumbana kwehora le10 Ben Maverick hamsana nodlala mshunqisi kanye neSpirit Bang abathi ke memeza 9 minutes past 10 o'clock kanti bafuna nami ngifonele ngizwe ukuthi ke obani noma ke uzwe ukuthi ke obani enhle nabendlini zokusakaza 079 697 0427 072 093 0088 Nkandla FM 102.1 uFacebook lo wethu esuphethe namhlanje khona sebengenile la uthi ke msakazi angithathe laba uqaphela ukhula umkhulu ukhumalo na wonke umuntu wakumacala uthi from uquluza lapha ke endaweni yasemacala singene ku Facebook sizwe ukuthi ke obani abahleli nami noma obani abathi ke khona ababakhonzelayo Itangabani ukhizo wakagcwaba uthi ke #msakazi uthi ngithanda ukuthatha la ingane zami zonke usiphumelele umsawukhethe ucebani kanye nesikhulile basedlaba uthi ngiphinde ngithathe laba umbali igazi ulunga indimo osebenza etaxi inenkala uthi bakhonzela uNozipho Mkhize uthi ngiyabonga ke mambo nami 10:10 noma isikhathi sithi kimzuzu 10 emva kwehora le10 Nkandla FM.listen to my show.com lapho sithola khona kodwa kwamanje ke sithathe sihambe nawe Zoleke ngicatshele ukuthi ngabe yini yenzakalayo ukuhambeni kwesikhathi ngifuna ke ukwazi noma uthiwa ukhona ofuna ukubuza ngifonele bese khona ngaphakathi ngoba anginayo imibuzo engakwazi ukuyiphendula nami ngiyafisa ukuthi ngibe udirector movie kodwa ayikho ayike into engayiphendula njengamanje bese khona ngaphakathi ngifonele 0796970427 Sana ukungingile ukuphuma kusaphumile emnyango. Ngoma ngiphume noma. Kuba Unjabulo Dlomo khanyisana kanye noPretty basendlini zokusakaza kanti imawuthoke ngempela khona usizo ufuna ke bakusize ngalo ungakwazi ukuthi ungifonele SMS line ithi 0720930088 SMS line 0720930088 07969970427 ngicabanga ukuthi ke maligamanqa ihora le10 ngibadedele bazokushiyela lonke imininingwane yabo ukuthi ngabatholela kanjani nokuthi ke umsebenzi wabo basaqhubeka noma bakhona enye movie Nyembezi 2 3 4 5 abazoyikhipha la kodwa ke ake Njabulo Pretty khanyisana bakhona mathona nemibuzo please ngifonele sizwe ukuthi ngabe wena uthini kubona matho ufuna ukusizakala ngendlela abangakusiza ngayo bengisafisa ukwazi ukuthi ke esimene esiphila kuso ngicabanga ukuthi ke endaweni esuke emakhaya izinto mhlawumbe ke equipment nisizakala kanjani yonke into ebenilokhuza la nokuthi ubani mhlambe enemthatheni enisebenze naye owaziwayo ukuthi cha makuthiwa ke siyayibuka singasho ukuthi awu isithombe sasesiba nje ubani enisebenze nabo kule movie Ngizothanda ukubonga futhi ithuba. Bakhona abosazwayo esisebenze nabo abaningi. Kodwa ke kule movie abekho osazwayo esinabo okwamanje. Ngoba bengifuna ukuthi ke siphakamise laba baseyindaweni zasemakhaya labe ngazi sibabukelela phansi. Singathathi abantu vele asebesezingeni. Shothi nikhathele ubuso bodwa. Isikhathelo ubuso bodwa. Ngoba njenge NKA Media Productions abantu engathi sisebenze nabo sisebenze nomashwabana udume kakhulu kwezomculo ube waba khona kubonakele uke waba khona kumtshengiseni uke waba khona kofeleba uyena umuntu naye sike sebenza naye kakhulu sondelene nje kakhulu naye umashwabana ocula umgcobanyawo ubhuti umzamo
abayamazi abaningi bethanda ukumenyezwa umtshengiseni kakhulu naye futhi sike sesebenza naye siyaxhumana naye ngokusebenza nangolwazi ibona abantu abasicathulisayo basitshela ukuthi la yenzani kanje la yenzani kanje. Cameraman unjabulo, video editor unjabulo, scriptwriter unjabulo, producer unjabulo. Mhlawumbe ukuyele esikoleni baba noma ke khona nabo uncele kuba ulwazi. Angiyelanga esikoleni ukuqala kwami ukuthanda ukwenza lezi zinto zama movie kahle kahle ngangumuntu nami othanda ukuthi enze iacting. Unfortunately ke azange ngikwazi ukuthi ngigcine ngiphumelelile ngayo iacting ngoba ngafika ezingeni ukuthi ngabe la ngiyaphumelela kodwa ke shutha abahlakaniphile ke badidisa izinto ngendlela edidiseka ngayo ngagcina ngaphumelelanga ngibese ngidika ibala ke nami sengifaka amagolide njengobubona. So kule ndima leyo zokulingisa ngibaxwayise nje uma usafuna nje ukuthi bomlingisi ungafaki lutho emazinyweni wofaka ngoba sewazi ukuthi vele awusayimisele ngokuthi uyendimeni yezokulingisa ngoba kunamaphathi ongeke ukwazi ukwadlala ufaka amagolide. Pretty sure uthanda ligolide? No. No, ake ngizi la kulokhoza mhlambe kumsunguli wenkampani Nkandla Media Production NKA mhlambe ke ubani? Ngokusungula angeke ngithi yimina njengonjabulo ngoba sasisonke siqala sishuthela nje egcekeni samdlalo saqala sashutha ngefoni eminyakeni eyedlule. Ngithe sengi-editha kwashoda igama ukuthi ngizobhalani la ukuthi ibhalwe yini lento esishuthayo bese siqhama sokuthi hayi sabasenkandla sikhulele la sizalelwe la ekhomba athi asithi NKA Media Productions bese liqhamuka kanjalo ke igama. Kansani ufisa ke ibe mhlambe ke ufisa ibe kuliphi izinga iNkandla Media Productions? Ngifisa ngaso sonke isikhathi uhlaphe wonke umuntu oyibukayo ayibuke ngalendlela lesibuka ngayo sino sifisa kuya phezulu. Yeah. Khona line oyikhombela kule movie ngangishayela yona nje. Phela uhluphile wena. Bayibona ngeke ube uyicover kwelokhoza we-DVD. Hayi ushuthi phela wena uyabona izinto ezenzeka. Shuthi ke wena ngicabanga ukuthi wena umdlalo ovelele la. Ucasula abantu wena ucasula abantu ngokuhlukumeza umama wena khona line okhumbulayo ngathi nje ayi kodwa mama wasakhumbula it's fine singadlulela Pretty. Wasingashaya sobabili no Pretty. Bona abantu bethi noma bengayibona inyembezi kodwa ngemehle engqondo bayibona. Ngaphambi ukuthi ke ningiphi ulayini nitheke imalini lele course le DVD? Sibiza 70 rand. Nibiza 70 rand. Mhlawumbe abantu bayithola kanjani Jabulo? Ukutholakala le movie bayithola kuthina ngoba kwamanje asikho ezitolo nabo kodwa nje sizoshiya inamba ukuthi oyifunayo sikwazi ukuthi simphathisele uma ukuthi ukude kakhulu. Bashiya inamba umuntu ethi ngisebhizi. Sithi siyafuna ukuthenga athi ngisebhizi kodwa ke inamba seyithatha base ke ukuthi ke sesivalelisa. Upretty no Kansani kodwa ufuna ukungenzelayo ngiyabona. Yabona ukuthi ba ready. Futhi abantu abahlale be ready into efunekayo leyo ethanje action call into ehlele efunekalayo leyo. So ake sizwe uthini siphatheleni. Sawubona Ntombi. Yebo yibanathi. Buka phela Ntombi sengizamile umuntu right sacungineza phela uthando lakho. Sumnikezile uma wakho lo thando lufuna kimi. Kanti yena phethini inkinga yakho njalo uma ngithi ngikhuluma nayo kahle uvele ungitshela umndeni wami. Uma sengifuna esontweni nabe ngesontweni hayi lento kungishunyezwa wena. Mhlawumbe ngilethele lokho emhlabeni kuzoshumayeza wena ngoba sewuhlule wena. Sewuhlule umndeni wakho, uhlule noma wakho. Mhlawumbe yona into engangilethele yona for wena emhlabeni. Yabo futhi into yenza usixabanisa ngempela ngelinye ilanga. Cishe ngawalanda popcorn. Cishe ngawalanda popcorn. Mhlawumbe ke ngaphandle kwamahlaya. Nithini kwintsha abathi wenjabulo nathi siyafisa. Nami ngiyafisa ukuthi ke ngiphumule noma ke ngiphume ukuhlala nje ngenzi lutho ngoba iqiniso lithi imisebenzi ayisekho. Iqiniso lithi ke intshe engihlele emakhaya ifundile namajaji ehlele emakhaya bafisa ukuthi bayikhiphe busy mhlawumbe ningathini entsheni. Ukukhuluma nje nentsha njengoba nami ngumuntu omusha kuyiqiniso ngempela lokho kusho sisi ngoba mawuthi abantu bafundile nami ngumuntu wabantu abafundile ngihlezi phekwezi iqhu ze-Development Office Administration kodwa imisebenzi ayiveli kodwa engingakusho ukuthi abantu bangayekeleli ukuthi imisebenzi ayikho zama lokhu leli thubo nalo uma ukwazi ukuthi u-actor uzama ukuthi uthole lokho okutholayo ungahlali nje ekhaya uthi hayi ngoba ke imisebenzi ayikho
uzohlala ulinda ayikho imisebenzi vele ezofika so kumele uzakhele wena amathuba omsebenzi. Okunye ngiyazi ukuthi baningi abasazohlangana nathi bethi sicela ukungena babe baningi ngesimo samandla angesikwazi ukuthi sifake wonke umuntu ngoba uxhaso asinalo ngoba kuye kube yidingo eziningi ukuthi si-accommodate bonke labo bantu isimeni sokudla i-transport izinto ezikanjalo. Ungakawagenyi nje Jabula uthi-ke cha msakazi nami ngiyafisa ukuba ingxenye yabo ngenze njani? Angithi njengoba uyabona nje njengamanje yabona ukuthi kuba kunabantu abaningi abathi okay since ngikhula okade ngangifisa ukuthi nami ngiyothi move bangena manje uyabatshela ukuthi akusibo bonke abangakwazi ukuthi bangene. Akusibo bonke impela ngaphandle koxhaso impela ngaphandle ke mhlawumbe mangathiwa sithola uxhaso mangathiwa khona la kuvela khona uxhaso singavula amaqembu ahlukahlukene sazi ukuthi khona imuvi ezobizwa ngegama elokuthi enabalingisi bangakhona khona imuvi ezobizwa ngegama elokuthi enabalingisi bangakhona. Kodwa ake sithi kunomuntu olalele njengamanje uthi ngiyabafisa ukubaxhasa mhlawumbe ungathini kuye njengamanje? Bese ngakujabulela kakhulu lokho koxhaso besithi nje ongasixhasa ngeke ayisole ngalokho futhi ngoba sabantu abayimisela kakhulu entweni esiyenzayo. Kunephutha elisala kunomuntu omdala osewumama oseyubaba omdala othi nami ngiyafisa ngoba ngiyakakhulazi ngathi sesifocus kakhulu entsheni kanti unabantu abanezifiso abantu abadala bethi nami ngangifisa ngithi ke mawuthiwa unale talent ungasho ukuthi ayi sekonze ingane yami lokho sekuzobani ngenxa ukuthi uthi wena utheni abantu abadala mhlawumbe likhona ithuba lokuthi mhlawumbe mawuthiwa khona ugogothize athi ke ayi nami ngizoyisebenzisa inamba kanjabula. Uyabona impela kwabadala ithuba lelo likhona ngempela ke ngoba siyashoda ngabantu abadala siyashoda baye bakubuke ngazi ukuthi hayi imidlalo yezingane le kanti ave kukuhle ukuthi kube nabantu abahlukene emovini ngoba lokho kuyenza leyo nto ibe nesithunzi okumnandi futhi ngeacting ukuthi akukhulelwe akunako ukuthi usufike eminyakeni emingaka angeke usakwazi ukuact ngisho ngathi uhamba ngobhoko sizomdinga ugogozo sithakathela eyibangamshayi ngiyenzeka ukuthi kudlala imovie yokuthakatha ngabe bese kuphoqa abathandani lokuthakatha ngivikele kangana lapha nami nginalo ikho lokuthakatha. Pretty ithini le movie kuwena uqobo ithini kuwena? Mina ngoba le movie yenze ukuthi mina ukuthi ngibonisile ukuthi ngitalented kangakanani ekushoothing ngibonisile ukuthi nanokuthi ngumuntu onjani ngikwazi ukwenza ini into engakwazi ukuyenza sengiyibonile nje kakhulu since nje siqalile ukushootha sengiyibonile ukuthi Pretty ibona iselenge ngeke la chaza ngayo nje sefuthi ngasothi babona abangisayile yezokaba uzosayinisa la kuthi mhlawumbe in terms of ukuthi mhlawumbe kushintshe eminye imiqondo mhlawumbe ithini mhlawumbe ikhona isiyalo sibanikeza abantu abasha ikhona nami isiyalo sibanikeza abantu abadala ngoba bakhona abantu guys uthi umama uyayinikeza vele ingane ngisho sekurong uthi icela noma yini noma ngesikho isidingo uyayinikeza nje mhlawumbe ke ikhona isifundo esikhona lapho kayenzani kule movie kulokho ukuthi mina njengengane ukuthi mengicela imali kuma wami mele mina accept lokho ukuthi akanayo imali ngaso sikhathi kunengane ezithi mina uma wami wangizala kumele uthi ngikuthole mina ngempela lo emovie ngathi uzothi pause kwenzani so shini isifundo sabo ngabe kumele ukuthi bayinikeze njalo izingane uma bayifuna abazali noma kumele sidwebe umgqobo njengabazali bayicampela kumele ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi uma ucela imali banginike isizathu ukuthi mhlawumbe siphuma emakhayeni angafani uzoyinikeza ingane imali kanti mhlawumbe imali esinkayikho ukanti usujahela ukujabulisa le ngane mhlawumbe uyoyithengela izinto ezingalungile kuyenzeka futhi ukuthi unikeza ingane ngenxa yothando kanti ingane isilokhu ithi ispoileke ingane kodwa manje kumele understand isimo sasekhaya ayisaboni noma ungenayo ngoba ubuthi singwasikho mayithi ngicela mama u10 ukuthenga igcwalisela yini uyayinikeza wena kodwa kwelinye icala uthi singwasikho selana kwesisikhathi ngathi kubazali kumele bakubheke lokho siyayithanda ingane zethu uyibheke kodwa uthi awusayispoili na awusonini kusasa la ngoba izoyifuna ngisho kuthiwa yokugcina amagama okugcina athini engingakusho nje amagama okugcina ukucela isupport kubo bonke abantu na kuzo zonke izindawo
la izofinyelela khona le movie nakubo bonke abathandi nabalaleli beNkandla FM. Siyacela isupport enkulu nje kakhulu. Pretty? Yeah. Nami njengakusho ukuthi ngizocela nisupport niseke. Siyayimisela ngomsebenzi wethu futhi sisazonenzela okukhulu kunalokho. As long as isothola isupport ngini. Kansana? Yebo mina ngicela nje ukuthi njengoyiba nathi ohluphayo. Ngiyacela abantu bangangishaya bandla mase ngihlangana nabo. Lokho ngicela khona kusiyami. Yebo ngisho ukuthi lento ndifuna ukudila. Guys, balale beNkandla FM CD noma DVD u70 inyembezi khuluma ke ngomo ibanathi ohlupha komzala akho ufuna noma yini ayifisayo yena. Nitholakala kanjani? Ngaphambi kokuthi ngisho laba la sitholakala khona ngizocela nje ukumemeza amagama alaba abanye abantu abangabalindela emovini ngoba asikwazanga ukuthi sifike bonke nezingane ezincane ziyafunda nabanye ngokuhlukana kwakhona. Abantu esinabo emovini usamkelisiwe esikhakhane wasekhombe udume kakhulu ngelikaThihli kubangani bakhe ngasekhaya. Kube uPhakamani Mhlongo, uMama uZiphongo bese uPhelelani Gasa, uBuhle Ngwenya, Mfundo Nxumalo udume ngelikaGagashe ubuya cule abafana beBhubesi abamaziyo. Bese kuba uSifundo Dladla, uMdumse Ndladla udume kakhulu ngokusangana ke bayamandla bangathuki mabembona. Kube uSikhumbuzo Mthembu, uSikhumbuzo usebenza ekhombe esibhedlela. Kube uSandiswa Mnomiya odume kakhulu ngelikazakwe lapha eBigina. Kube uNtobeko Ngwenya lapha eVutshini. Kube uBheka Mambo Mkhize, kube uKwanele Mnomiya. Yebo ilawo nje mase ngicela ukuthi einkundleni zokuxhumana ku YouTube si NKA Media Productions. Sicela abantu ba-subscribe imovie yethu sokwazi ukuthi sifake lapho. Kodwa ke kuzothatha isikhathi ukuthi sifake ngoba siyazi ukuthi mabesheshe bayangena ku YouTube bagcina beyikhopha sebenza bona sebegena kakhulu kunathi thina isekho into esitholayo. Mase kuthi ku Facebook si NKA Media Productions nakhona. Mase kuthi ku Instagram si NKA_Media Productions. Inamba yethu nayi Inamba yocingo. Inamba yocingo. Iyatholakala ku WhatsApp? Ungakwazi ukusifonela, ungakwazi ukusiWhatsApp futhi. It's 084 881 5787. Ngicela ukuyiphinda. It's 084 881 5787. Ungasithinta ke kule number noma ngabe ufuna ushuthela umcimbi, ama graduation, nanoma ngabe yini, ama music video siyakushutha kuningi esikwenza uma ngabe kumayelana nokuthi nje kuyashuthwa. Okay, ngicabanga ukuthi ke mina nani sesigezelene. Khona mhlawumbe uthi ke cha nakho okusalayo osakhumbula manje singakavali uthi hayi nakho okusalayo akukho okusalayo. Ukusala ngathi sisheshile ukuhamba kodwa okay akukho okusalayo. Ake ngicela ukuboka nje lapha kuphiwa inkosi uXulu odume kakhulu ngelikavukani bamazi ngovukani. Mase hayi ngizocela ukuthi laba abanye ngababizi bonke abasaziyo ngicela nje ukuthi siyabingelela lapho ngoba manje sosibiza amagama mase kuba khona elisalayo mase kuba yabo. Mina ngibonga uba nani, ngibonga ukuthi ke nize sibonga italent leni, sibonga ukuthi nikhuthaze inja, sibonga ukuthi ke nibe yimina, sibonga ukuthi ke ngisibonga konke nisazokwenza ngicabanga ukuthi ke ibuso seningi abantu abadala cause kunabantu abathi mina nezingane ezihluphayo angazi ukuthi ngayizala kanjani, kunezingane ngiyangikhalisa kodwa niyakwazi ukuthi nithathe leso sikhathi nikwazi ukuthi ke nenze izinto ezihlukile, izinto ezigqugquzela inja. Kumanje baningi abantu abafisa ukuthi ke benze lento enenzayo. Mina ngithi ngiyabonga Sinkandla FM, sibonga ukuthi nibe nani, sithemba ukuthi sophinde sibonane ningafini thayina amadolo mathoke nifisa ke ukuthi ke nikhona nifuna ukuhlabeke ke nizo-update ngento ethize. Manje ngifuna abantu futhi ningabashiyi ngaphandle amanethi nje nimemezela sifuna ugogo sifuna ubani ngathi ke bengathanda ukuthi ke babe ingxenye yenyembezi 2. No hayi ngumambo nami ngithi ke ngibonge kakhulu ukuthi mina ngathi ke ngingaba nosuku oluhle. Yebo siyabonga. Thank you. Right, so number le mawufuna DVD. Ngicela ukunginika ikhadi lapho.